Hayi ngimkholo. Indaba Wengeyabulala uma wami ngina 2 years. 2 years. Bethando Phela ukumbuka kwakho ungamniki manzi, ungamniki treatment kwakukumbulala. kwakuphi nami ngiwayengizwisa ubuhlungu elala nendoda yami kwami. Nami wayengizwisa ubuhlungu nami akuyi-punishment bayangimnikeza yona-ke leyo. Abantu besifazane. Into enkinga uthi wenza ngathi wake wasibona silele. Anginibona ngavele nilele. Kodwa Lento yakho ishoyo ayinayo iproof ukuthi wawungazi umbuke ashone. iproof nathi uthando. Phinde ngisasele thuba ngibingelele ngokukhulu ukuyithoba mbukelo weBlack Life TV ya eMlangeni uMagasela. Sibuyile ke koGauteng sila koPietermaritzburg right now. I am so happy to be back home. Even though ke kumoya sekhaya ngathi wona ungangithandisisi. Anyway iziyazi ukuthi musongibona lesi sikhathi sekuyisiqephu sethi esimnandi ngalendlela esimangaliso, isiqephu sethi esithi izinkinga zomndeni. Asingasimoshiki isikhathi. Sibiziwe la eMpitha ePMB. Hey le ndawo niyazi ukuthi i-country yodwa kodwa ke angifuni ukusho okuningi. Angibingelele usisi nobaba eduze kwami sanibona njani? Siyaphila kanjani? Ngiyaphila. Ni right? Yebo. Hayi saphila. Hey ngiyazi kwenza ubethethe ukukhuluma indaba zakho. Most especially khona namakhamera kodwa ngicela nirelaxe yes. Ngikhona mina ngikhonele nina nje ngizoyenza sure ukuthi nina niba comfortable nikhulume konke ngifuna ukukhuluma futhi ngokukhululekile nazi ukuthi kusafe la. Magasela nje senza sure ukuthi indaba yini ifika njengoba injalo sikwazi futhi ukulungisa ngendlela ehlelekile okay. Ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV usho ukuthi ubani nawe baba uzophinda wenza into efanayo bese ke ongibhalelile asho ukuthi ningibhalele uthi. Ngibingelela ababukeli beBlack Life TV. Igama lami uNotsikelelo Mbatha. Bengiloye ngibuka nje izitori zeBlack Life. Ngabona ukuthi nami ngingenze ukuthi ngisizakale khona la. Oh, hayi sharp. Baba ngicela ubingelele bandla kakhulu uhlonipho. Ngizobingelela nje ababukele njengamanje kuBlack Life TV. Igama lami ngosibonelo kaMbatha. Ngihlala khona la eMaritzburg. Okay. Okay, Sibonelo. Yeah, uba nongibhalelile phasi kwenu uba ufuna sinisiza ngani as Black Life TV? Imina kade lokho ebuka izitori ngibuka abantu besizakala Okay. ukuthi nama ngibhali mhlambe le story esingishisayo ngaphakathi ngizokwazi ukusizakala nami. Okay. Kahle unemfihlo phakathi kwami nobaba esifihlela umamkhulu. Okay. Kahle mina ngizalwa udadewabo mamkhulu ushadele ubaba. Oh. Yebo, ubaba ungitshele last year ukuthi kahle mina uma wami lo washona kwenze ukuthi bahlangana naye ubaba. Okay. Okay, yeah. So wena kwasuphuma wena. Okay. So yeah, ufisa sikusize ngani thini? Ngifisa ukuconfessa kuma. Okay. Utshele nini ubaba leyo nto? Ngitshele last year. Manje uma simfihlele kanti angithandi mina ukuthi afihlele. Baba. Kuyiqiniso lokushiwo ndodakazi. Hey. Khona kunzima kodwa ke ngenxa ukuthi kwayena ngifaka ipressure ngendlela yakhe. Yabo because yena uyafuna ukuthi umama agcine lazi iqiniso yabo. So noma ayikho into engingayenza because close kakhulu. So ngiyabona ukuthi uma ngilokhu engitshela ukuthi ufuna ukwenza kanje because uyongitshela ngeBlack Life mina bengingayazi. Wathi uzozama ukubhalela yona ukuze sikwazi ukutshela umama lo wami. But ke nginakho ukwesaba because ngiyamazi ukuthi umuntu obuye abe harsh. So angazi kodwa ke ngoba yena ufuna kanjalo uzongiphoqa ukuthi ngigcine ngimoya cause umngane kumele zona nami igcinile. Ngiyakuzwa. Ngithi yabo. Imake before simlanda uma wena ndodakazi uneminyaka? Mina ngineminyaka 22 mama. Okay. So baba wena utshela nini noma wakhe? Mina nomama kwami sishade
2000. Okay. So kwenzeka ukuthi ngoba uma wami no ifamily yakhe ibe udadewabo ozohlala nathi ngala yabo. So mehlala nathi ngabona ukuthi umama bengazithola ingane yabo. Okay. So besingenangane until 2003. So kwenzeka ke ngisabandana kakhulu yabo. Nanivumelene kodwa baba? Phela kwakuvumele sasivumelene mina nodadewabo ngendlela yethu. Because besimfihlele vele until azashone because akavelanga washona sometime. Besimfihlele even naye esekhona because ingane ezaliswe 3 yena washona 2005. Angithi yabo. So siqala ukumfihlela naye uma wakhe. Yabo. Kodwa nje kusho simenjola lapha egcekeni. Yeah, kodwa engaboni yena. Ushaya umndeni. No ayasi. Ngizama ukukhulisa umndeni wami. Ngiyabona. Wena dadewethu wenzani manje mntanami lapha wenzani uyafunda? Ngiyafunda DT. Affecta kangakanani lento after knowing ukuthi wakwabuza before ukuthi ubaba bakho before babaza kutshele last year? Kade ngangibuza impendulo ongayitholi. Umndeni nje wonke. Kade ngangibuza. Yeah. Uzizwa kanjani ke aseke simiyeke uma uzizwa kanjani ukuthola ukuthi ubaba lo ubaba wakho? Ngiyajabula ngoba indlela angiphatha ngayo vele bevela ukuthi ngenze ukuthi uyena ongizalayo. Mukusola wena? Indlela adenza mina indlela ebengibona ngayo ngazi ukuthi ungithanda kakhulu kunale ingane zakhe. Kanti uyazi ukuthi uthanda first daughter baba. Noma ngekho njalo kodwa ke vele inkosazana. Kunjalo indaba ukuphike ngoba uyena inkosazana. Inkosazane vele inkosazane uyena even nalabo abadala kumele bancele kuyena. Yabo? Angithi. Because yena omdala ngithi bona abancane. Because baze bavela emva esekhona yena. Usuyabona ukuthi mama ayikusho ukuthi uyakwazi ukuzala. Yebo. Kodwa wena ukulala nodadewabo kwakuwukuthi ngoba umthembu ukuthi yazala noma wamhalela usisi wakhe ngoba umbone mhlawumbe ebukeka. No, empeleni ngisho ngithi kwaba uganga thizini. Kwakhona vele nganginakho ukusola ukuthi hayi because manje ngiyabuka iminyaka iyahamba. Yabo. Yeah. Ngathi mina hayi ngokwami ucabanga ngathi angeke ngibe la egcekeni ukuze ngingahambi ngiphume ngaphandle. Wangajampisa nje uma waye right? Hayi yawu phela ke kuya ngawo uma ngabe ukhuluma into uma kuyindoda ukhuluma into eqondile understand yeah ulimi lebalekile mabuyindoda. La kusizwa mina kanjalo. So nayenza kangaki nje naniyenza nje ninganaki ngoba senithandana. Ngiyaxolisa mntanami fanele ngibuze yonke lembuzo ukuze ngazi ukuthi mase ngiyangimaya yabo kube lula nami ukuthi ngimbuze ngimchazele into yento engiyazi noma ngingichaze konke kodwa kubalekile usengilazi lonke iqiniso. Noma ngeke ngiyibeke ke ngendlela uzoyizwa ngakho kodwa ke ukuthi lezi zasekamelweni ngeke uzi-understand ngoba zizokwenzeka ngendlela engalindelekile ngoba kumele ukuthi mama senza into siqale sibheke umama ukuthi ungakubo. So ngeke ukuthi sibe senza njalo. Akasole nje lutho mama. Bengeke futhi azasola. Indlela nonenza ngana no mastermind. Kwangekho lula. Yo. Imake nginibuze uma esefika umama la mase simcela abe khona nifuna ukuhlambuluka indlela mengayithatha nje ubusho ukuthi umuntu ubuya behash nizozenjani methi nje uyaxosha athi nje cela umphumela kwakhe kwayiwena. Hayi ngeke. Ulindele mhlawumbe ngibuze kanjalo umama musimchazele. Yini ofisa ukuthi yenzeke mhlawumbe? Ngoba uma usenaye ubaba ukhona and ukhombisa ukunezela uthando lababa from uzalo. Ayizothanda 22. Ngoba mina bengeyona indawo yami ukuthi ngimtshele lemfihlo le. Ngilindele noma yini. Yena unjani relationship ubudlelwane bakho nomama unjani? Uthanda kakhulu uyakuthanda nje uyingane yakhe indodakazi nje yabo. Ungithanda kahle nje. Kahle into ngithanda kakhulu. Kodwa uyakuthanda umama naye. Uyakunakekela, uyaprotecta yonke lezo zinto. Yeah, yize noma ngeke kufane nalaba abezayo. Laba bakho bathanda kakhulu labayani. Abantu besifazane.
Njengoba izwela-ke lapho umbukelo we-Black Life TV ichaza udaba lakho sisi ukuthi unenkinga le bafuna ukuhlambuluka benobaba wakhe batshele umama wasendlini ukuthi hayi bo umama lo njobe umamkhulu kakade futhi lo mamkhulu lo utata bomncane wathandana nomkhwena wakhe base bekhipha naye ingane endlela yaphambi kwami. So bafuna ukuthi umama i-understand-ke lelo daba mhlawumbe abamukele noma abaxolise exolelwane kodwa nje ingane ithi njobe isiyazi usibaba ibona kubalekile ukuthi noma amazi ukuthi hayi ubaba wami uyena lo ngihleli naye la endlini khona into eyanzeka ukuthi wawazi noma ongazi kodwa kwenzeka. Ake sizame ukusenza kanjani asizame ukuyothola umama-ke simthathe simbeke la siza ukuthi uzozizwa kanjani ngalolu daba. Mina umlangeni Makasela niyazike nethimba siyomlanda umama sizwe ngaye. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki igcwele kanjalo-ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa le mali ukuze uthole le khombo-ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena ma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde ngikwamukele mbukelo we-Black Life TV right here on the episode ethi izinkinga zomndeni with myself umlangeni Makasela sila ko PMB namhlanje ndibathe kuchazeleni sibuyile eGauteng bafethu yabo sesila sesigudlanani nje sigudlanani. Anyway asikosmosha isikhathi umanje bathe kuchazeleni ngizama ngomlanda azelena la ngicela ukubingelela manje ngithathe lithiwe ngibingelele ngikwamukele ukuhlelo lethi izinkinga zomndeni. Mina ngumlangeni Makasela nje bathe sizule ngichaze unjani. Ngiyaphila njani? Siyaphila. Sicela ubingelele umbukelo we-Black Life TV. Siyasicela ukuthi uba ngiyanibingelela ababukeli be-Black Life TV. Igama lami nguNikewa Kazonde kodwa ngishadele kaMbatha. Ngihlala khona le Pietermaritzburg. Oh wow, okay. Endaweni yaseMbali. Oh, uhlala eMbali. Yebo. Salo sami nangumyeni wakho la uhamba nendodakazi basibhalelile kwi-Black Life TV kodwa ngizothatha le thuba nginikezeni indodakazi akuchazele ukuthi yini enza ukuthi afuna sibe yiphatha le ngxoxo inkinga zomndeni. Siyaxolisa ukuthi ubone ngamakhamera ukuthi bekunzima ukuthi ngikutshele mina ngoba ngicabanga ukuthi ubaba obekumele akutshele kodwa naye isibindi sokuthatha asho ubengenaso. Kahle kahle ungitshele ngithole last year ukuthi mina baba wami yena Khona ungitshela ukuthi nithi nendaba engako ukuthi wena uzalwa ilesigebengu lesesangishada. Indawo nizeni izingisela amakhamera ngabe lento siyixoxe nje kahle ngifuna sibuke yizwe lonke. Ngiyaxolisa ukuthi bengibona abantu besizakala ku-Black Life ngasabona mhlawumbe nami ngasizakala ngoba ubaba kade angimncenga ukuthi akutshele engafuni ukutshela. Nini inkinga zasekhaya nizothatha nje nihambise kuma-TV sibuka abantu. Baba ngingenelela phela uchaza ukuthi indaba kwenzakalani. Nkosikazi empeleni ungayisola nje ingane umuntu omele umsolela yimina. Because lento ngoba nawe uwazi ukuthi uma wakho bengasekho ibihlezi ifuna ukwazi iqiniso. Ekugcineni izile kumina ngayitshela kodwa kwaba yimina futhi oqhama necebo lokuthi awungantshela. Wena uthi unendaba engaka. Ngilanda udadewethu lapha emakhaya kuwe futhi wakuthi angimlande kanti uyazi ukuthi ufuna ukuthi uzomenza umngakho la. Nkosikazi yabona ke ngingasho ngithi iphutha yazi ukuthi lwele emntwini. Nanoma ini yenzakalayo kuba nje iphutha.
kwenzeka iphutha lenzeka, kodwa ke manje mina bengicela ukuthi sisale sesidlulela phambili sibone ukuthi way forward kubhekaphi, ngoba nengane ibifuna ukwazi isibongo sayo, ngokwazi ukuthi uma washona engayitshelanga yonke into. Umuntu obese azi iqiniso la bekuyimina ngedwa. Angizwa mina lento. Angizwa, yazi ngithi angizwa nje mina lento. Sonke lesikhathi mina ngihlala udadewethu ngithi udadewethu kanti wena usubona umfazi la. Yimini isilima. Awusho benikwenza kuphi lize kutholakala yena unothando lo. Nkosikazi ngisacela ukukhumbula ukuthi mina nawe sishade 2000. Sangakwazi ukuthola izingane. Yeah. So size sifikelela kule simo lesengibhekene nazo because umuzo wambatha kumele ukuthi kudlale izingane egcekeni. Hayi awungiboni. Kahle mina ukuthi wena ngiyinyumba. Lezi ingane ekhona Nkosikazi uzocela nje ngizongisihle ngicela nje wehlisa umoya ukuze sizokwazi ukuthi silungise lento. Ayikho into engizoyehlisa la. Ma ngicela ukubuza nengane engakhe kuyena ubaba. Sinengane ezithu. Zifike emva kwakhe unothando. Yebo zifike emva kwakhe unothando. Awukaze wena usole ukuthi inhlapha udadewenu ungenzeka. Khona beke ngikusole kubona bobabili kodwa nje ayi ngibuye ngithi hayi umntaka mangeke azayenze lento ngoba naye umyeni wami lo bengimthemba. Kodwa nje kube khona nje izinto nje abake bazenze nje bona boyithu. Kodwa ngibuye ngithi hayi nakho ke namhlanje seqhamuka lesigaqa. Uqale nini ungamthembi ngoba uthe igama lokuqala ukhiphile uthe lesi sigebengu uzalo lesi sigebengu esumyeni wami. Angithi phela siyazi ukuthi abantu besilisa sibabiza ngegebengu ngoba phela bathembakalile labo zipho baba bavaleke. Ingakho ngibona ngibisola nangendlela nje udadewethu nje akade buye enze ngakhona nakhona mawukuthi khona engazwani phakathi kwami nobaba udadewethu mekwakhuluma yena ngiyosibona lesigebengu lesi hayi sesithoba sesishona phansi. Usisi wakho nimishiyana ngeminyaka ngakhi beniba ngakhi ima wakho? Besu-3 uma. Bekuyimina omdala bese kuba usisi wami bese kuba umfowethu. Ushone nini usisi wakho? Usisi wami ushone ngo-2005. Ungcwatshwele kephi khona lapha kwakho noma ekhaya? Wahamba ungcwatshwele ekhaya. Wabulawa yini kami? Usisi wami ubegula yena. Wagula impela. Ebulawa isona lesifo lesi. Kodwa nami ngabuye ngithi nginaso isandla egoleni kwakhe. Kanjani manje? Awuma. Uthaza ukuthini ukuthi nesandla mama? Hayi ngendlela ade egula ngakhona nami bengamnaki. Umuthi ungamnaki kanjani? Usisi wami bengamnaki nje bade egula nje edla amaphilisi. Noma kuthiwa nje mhlambe ufuna amanzi nokudla hayi nami bengamnaki. Umziba Bengimziba impela. Bengekho yini engekho ubaba egcekeni? Engekho ubaba egcekeni ngoba phela bese ngisola ukuthi khona into abayenzayo benobaba. Wayenjani ubaba esikhathi esegula? Hayi ubaba ke nje bese namathele nje kumina naye bengamnaki nje. Hawu baba. Kuyangimangaza mina uma ngabe ethi unesandla umama. Because mina emva kuba because ngishina seqaleni ukuthi into ngize ngiwele ngala ukuthi besingabathola abantwana. Because kuthe 2004 sayithola ingane yokuqala. Yabo. Ngase ngazama ke nami ukuthi ngizikhombise kumama ukuthi hayi uloyal kumina kuyena ukuthi ngiresponsible kanjani. So noma ke nje because besingasajwayele besingasahlanga vele ngalezo ikhathi lezo. Because umuntu omne bese ngimbhekile Nekuma kathanda. Ingane yami nje kakhulu into bese ngiyithanda. Uthanda kakhulu. Ayikho kodwa baba into ade ubhekeke lwahlule mina ngimayigulu. Ngane yami into ukuthi ke Yafana nje nomani khohlakene nobabili.
ungathi mina siyafana naye. Khohlakele nonke nje futhi. Uyabona nje ima wethando, ima ngitshele wethando. Udadewethu uma wakho. Uyena obekade bakithi belala nendoda yami. Ngiyaqola usasho kanjalo kuwena. Unesandla ekushoneni baba wami. Anginaso isandla. Uma wakho unesandla. Uma wakho yena ngamthatha le emakhaya. Ngoba vele ehlupha uma esegugeni. Ngamletha kanti yena uzozazolala nendoda yami la kuphume wena. Kwakumele mina ngimnakekeleke. Awume mama. Manje ukungamnaki kwakho ingoba wawazi ukuthola nendoda yakho. Ngathi sengibasola ukuthi bayajola. Igazi lakho ngomuntu wesilisa. Angizwanga sisi. Walahla igazi lakho ngomuntu wesilisa. Phela umyeni wami ngishadile ngithi nakwazi ukuthi azolala naye la. Azafe pho. Mina kumele ngenze njani? Indoda yakhe kumele ukuthi imnake. Angithi namhlanje nginakuyaqhamuka ukuthi uthando wakhe. Anginikholwa nobabili. Uthando kodwa uyamthanda yena. Uthando nje bengimthathisa kwengane yami njengoba namanje ngisamthathisa kwengane yami. Uthando akanacala. Umuntu onecala udadewethu naso lesigebengu lesi. Kodwa lesigebengu saqhubeka usahleli naso uyasithanda futhi so. Hayi futhi ngiyabona ne-divorce izoba khona. Mina yenze ngihlale nomuntu uzofika athathe mina. Ashade mina aphinde azothatha udadewethu azolala nodadewethu azamzalisa ingane. Ngikhona. Wakwenza nje phela ngithi ungamnaki udadewethu ngoba wawazi ukuthi kusho ukuthi uyalala nomuntu wakho awumsoni. But waqhubeka wajola naye walala naye waphinde wahlala emzini wakho. Kodwa udadewethu wathi yena ufuna ukumsiza. Ngangeke ngize ngimsize udadewethu ukuthi phela aphinde futhi alulame ebese yaphinda futhi azolana nendoda yami nomyeni wami kwami. Kodwa ke wena waye ungamtshelanga isimo sasisi wakho because wewe kushuthi nawe uneyimfihlo because isimo sasisi wakho azongitshela ukuthi uyagula lokhu nalokhu akazongitshela lokho. Wena wangitshela ukuthi mzukwane ukuthi wena ulala naye kuze kuphuma ingane le. Noma ngingakutshela emzini wami. Ukhumbule kodwa ukuthi imini indoda la ekhaya. Abona ke nina amadoda lifeni nichithe lapho. Nenza izinto bese kuthiwa namadoda. Hayi ima ngikutshele we baba. Kwako omama babebekezela. Beqala kuthiwa hayi bayathobela umthetho. Yabo manje sikwinkululeko phela manje. Ngeke ukuthi mina ngizofika nigange bese sithi nje hayi kulungile baba cha ngeke. Yabo lento wayenza nodadewethu amanyala. Bheka uthando ungakanani. Ngoba uthi mina ngizala. Angithi nazi ingane ekhona nginazo. Nginazi ingane nazi. Angithi ileyo nto inkosikazi esoyixolisela njengamanje. Egcineni uthi mina kwakumele ngiphinde nginakekele udadewethu. Wena ungamnaye ngalo udadewethu ngoba wena wazi ukuthi umfazi wakho nalo. Wena kodwa awusitshelanga isimo sakhe. Angithi yena ubexuka nawe ukuthi kanti manivalele lapha ekamereni yini ade nixoxa mina naye. Yini ade nixoxa? No, inkinga mina uyazi ukuthi mina nawe siyacheka senza konke into. Mina ngiright nawe uright. Angithi. So angazi phela manje noma ngisa right yini. Nanga udadewethu. No, emva kwalokho angithi uyazi asaka test after 2005 asaka besingakayi go testa naye. No, but ingane iphume le elama uthando ya 2004. Uyazi ukuthi sicheckile emva kwalokho. So obvious ukube kuthiwa nami ngathole elokhuzana ngelesa sikhathi wa 2003. Ngithi yabo leso simo leso ukuthi obviously mina ngiright because emva kwalokho angibangi ngisalokhu ima ku-right kanjani wayani ko-test mina bo ingane leyo yokugcina usanele lo wokugcina mina vele ngithi kuyacheckwa eclinic ngacheckwa anginalutho wena ungasho ukuthi ngoba mina ngingenalutho usuthi nawo ngenalutho uma akathanda wathatha phela igciwane wena umuntu oyiphethe kanjani uma athanda bengayiphethe kahle yena ngiyaxolisa ukusho kanjani uthando akanalutho akanalutho uthando. Manje masoyimisa kanjani lento bengani mhlawumbe ukuthi ubaba wayo lo biologically and okungithosile ukuthi uthe unothando wakambatha i-ID yakho unimbatha basisi uba wakwenzela umwazi uthando ubiza umbatha kwangakuhlupha lokho ukuthi indaba abiza isibongo samyeni wakho ebezala udadweni. Uyabona nje ubaba umbatha Nkosi yami angimazi ave yiqili isigebengu ukuba ngangazi ngangeke ngize ngishade nalesigebengu sendoda eyothathela uthando i-ID wathi ngoba uthando ukhulele la and ubaba abamazi
wathi yena uzohamba umthathela wangincenga sakhuluma kahle nami ngabona ukuthi ngoba uthando vele ingane yami ngoba phela ingane yadadewethu vele seyimthathe ezithi ingane yami ngavuma kanti siyazi lesigebengu ukuthi uyothathela ingane yayo i-ID kodwa ma usho ukuthi yonke leminyaka uhleli naye ubungambona ukuthi uyisigebengu ubaba wakho bengambona ukuthi isigebengu kangeze kufanele nje sifanelene kanjani ngobugebengu nawe ukuma washona kwakumele ngenze njani Thando ngicela ungayingeni lento mncane ngicela ungayingeni nawe usazokhula abo le nkinga engikuyona mina njengamanje nawe uyoba intombazana uzohamba uzogana emzini wakho uzokufica ngicela nje ukuthi ungayingeni yabona nje la ngoba udadewethu usakhona lempi kuba uyena mina futhi ngizothi ngiyakubonga wethando ukuthi wena lento ehlula ubaba wakho wena ukwazile ukuthi usukume uhambe ngoba mina bengizohlala ngingazi ngoba mama bengafuni kube nezimfihlo ngithanda kube nezimfihlo ngizamile ukuhlala nayo lento yangihlula angicela ukuza wethando ubaba wakho utshele nini ukuthi wena owakhe ngitshele last ba manje si September manje nawe utholile nje hayi sizomyeka nothando wabe nenkinga nobaba ukuyekile wangakutshela naye akatshelanga ngiyaxolisa sisi ukuthi ngilokhuza cha ngifuna ukuza ke nawe uthando ube nayo imfihlo uthe ubaba wakhe esemtshelile uhlile last December sikuba manje 6 September October kuyophela unyaka kodwa kungcono kunokuhlala 22 years unomuntu ohlala 22 years wena naye olala naye empedeni every day umbiza ngesigebengu kodwa uhlala naye for 22 years wakufihlela lento usunga namathela umuntu okuhlala nje izinyanga ezimbalwa kodwa naye uthando kwakumela ngesikhathi emtshela ubaba wakhe ukuthi uzalo yena abuya azongitshela njengoma wakhe kodwa nakho kwazile ukuthi uhambe lapha kwa TV ingoba uyasaba nje kube mengasabi mezo yisho ma nomyeni wakho naye uyakuhlonipha naye usabile ukutshela for 22 years even umuntu olala naye every day ngoba impela nkosikazi ngathi mangimtshela kwaba yimina engamtshela because ngiyakwazi vele ukuthi ubuphendule leli khanda lakho ngoba kumanje uphakamisa umoya kufanele nguphakamisa umoya uyangihlukumeza ngihleli mina nodadewethu la kanti wena ubona umfazi mina kusho ukuthi angilutho mina ngithoyisi nje la ekhaya kodwa nkosikazi sobabili sinawo amaphutha because nawe liphutha lakho lokuthi ngoba nakho usolile somele ukuthi ingane yakho igule ize ife ngoba nakho usola mina yenze ngimsiza udadewethu egoleni kwakhe uwena okumele umsize ngithi isithandwa sakho kodwa isithandwa sakho mina awungitsheli mina akekho okwangitshela ukuthi impilo yakhe imi kanjani niye lapha embhedeni wethu kanti benikhulumani umbona nawe egula lapha kwakho wena ukuthi uphethwe yini ubungambuzi ngani uphethwe yini ayithi benitete manje nihambe nina lapha kwebhedlela nihamba naye nithi nema clinic bengakutshela uphethwe yini manje uthatha icala lakho uzolibeka la kumina yabona from 2004 mina ngaso ngithi besingasekho ubudlelwane ebengathi sikangako mina naye because nangu umuntu bese sesihlanganisile mina naye ukuthi bengasekho ubudlelwane kodwa ingane ibikhona wena kumele ungitshele ukuthi hayi inkosikazi nakwenzeka iphutha kanje nansi ingane hayi ukuthi ze kusuka ingane bheka uthanda umnganani bheka wena uyikhehla ungaka uthula unezimfihlo nkosikazi akucabangeke mina sengitshena kanje wena ubuyo ekhaya kanjani udadewenu wazi ukuthi i-background yakhe ayikho right uzumthathe umlethe la kumina eMaritzburg ngoba i-background ingekho right if sengitshena ukuthi ingane eyami ubuzomxosha ubuzothakayiphi bengize ngimxosha ngoba udadewethu wena ima mawo khona la kusala khona munge kumxosha kodwa ukazile ungamnikeza treatment azashona umzimba ungamnikeza amanzi inkinga yena kuyavela ukuthi akekho right ayihlangani lenkolo kwayena kuyavela ukuthi akekho angikho right kanjani because mina wangishada kanjani ingekho right ngithola manje ukuthi ungabuka igazi lakho wazi ukuthi uyagula usuhlambulukile nje washo ukwazi ukuthi uyagula ukuthi azafuna azashona buza doda angabe uyamsiza ngikuthanda kabi ingane yami namanje futhi ayize kuphela ukuthi wena ingane yami ngeke uze kuphele lo kade ngikukwenzela kona namanje ngisazoqhubeka ngikwenzele futhi uyingane yami wena
Hayi angimkholwa. Indaba Wengeyabulala uma wami ngina 2 years. 2 years. Wethando Phela ukumbuka kwakho ma ungamniki manzi, ungamniki treatment kwakukumbulala. kwawukuthi nami wayengizwisa ubuhlungu elala nendoda yami kwami. Nami wayengizwisa ubuhlungu nami akuyi-punishment ngimnikeza yona-ke leyo. Abantu besifazane. Into enkinga uthi wenza ngathi wake wasibona silele. Anginibona ngavele nilele. Kodwa Lento yakho ishoyo ayinayo iproof ukuthi wawungazi umbuke ashone. iproof nathi uthando. Wawungakabi nayo ukwazi ukuthi uthando ingane yami ukwazi manje ngoba sekuyena ophoqile ukuthi Benginisola. Futhi nangendlela nje wena otreata ngayo uthando osanele laba hayi abalutho phela. Kuthando kanti kuyavela ukuthi nje uthando ingane yakho yegazi. Mina ngithi hayi uyayithanda ngoba phela ingane kadadewethu kanti uyazi ukuthi ingane yakho yegazi. Nkosazane yakho. hey mina ulandela umfana oyintombazane. Intombazane olama uthando magcina umfana. Uyambuka nje umama edlalisa inkosazane kababa uyasho ukuthi inkosazane naye la. Ayangiqhathi ngiyabuza nje. Sando uzizwa kanjani ngayo yonke lento uma usumzwile yonke into ayikhulumayo usafila safe uhlala noma uzokwenzakalani kuyaphambili kodwa ubaba ngoba uyamthemba ukhona eduze kwakho. Mina ngiyamthemba naye uma Hey, ngazi ngempela ukuthi ngizizwe kanjani. Phatheke kabi nje. Angimkholi ma all along ngihleli naye kanti uyazi ukuthi yena sorry sis. Baba seliqumbukile ithumbu senze njani siya kanjani phambili? Mina ke bengizocela nje unkosikazi ukuthi okwenzekile sikhohlwe ikona sizame ukulungisa amaphutha enzekile ukuthi iphutha vele liwele emntwini aliwele esilwaneni. Yebo. Sonke sinamaphutha kodwa ke kumele siwalungise egcineni. Ngoba naye esazile ukuthi undodakazi owami wegazi. Yebo masanele. Sicela ukuthi ithuba nawe. Usuhlambulukile, walizwa iqiniso okade vele wawusola. Wazi wa decide ukuthi sakho ungamnakekeli ngenxa yobuhlungu benhliziyo ukuthi it might happen ukuthi ulala nomkhwanyana wakho. Selivelile ukuthi lokho akusola ngempela ama-6 sakhe ayikutshela iqiniso imizwa yakho. Kuyikona wayelala nomkhwanyana wakho wazaba khona ingane. Siya kanjani phambili? Ngona ukubamba inhliziyo nokudinwa ngoba ngidina nomuntu ongasekho ngoba nginemibuzo engenampendulo ngekho uzongiphinda ekumele ngabe ngiyibuza yena udadewethu. Ngoba mina ngithi ndodakazi ngiyasibonga isibindi sakho. Yabo lento oyenzile ihlula wona amadoda lawo. Yabona nje ukuzoconfessa nje phambi kwabantu ufuna ukwazi iqiniso. Ngiyacabanga ukuthi into oyenzile awufuni lo mndeni ukuthi uhlakazeke. Ukhombisa ukukhula. Mina ngithi nje ngawe nje Thando ngiyabonga. Ukwazile ukuthi usave umuzi wami. Ukuba udadewethu usakhona bengizothi akathatha iphethini kwena. Ngicabanga ukuthi noma kuthiwa ngiyahamba mina lemhlabeni ingane odadewenu nomfowenu bosale ezandleni eziright la kuwe. Angithandi noma kuthiwa sengihambile emhlabeni kube khona ingxabano. Ubaba wenu ngiyazi methiwa ngiyahamba lemhlabeni ukhona yomthatha ngoba engathithi ngiuzipho akhe awufuna ukuvaleka. Kodwa ngithembe wena Thando. Thando ngiyakuthanda uyingane yami. Sweet Thando. Ngiyakuthanda Thando. Ngiqinise selivela kabuhlungu kodwa nje ngiyakuthanda uyingane yami. Nangina kubuhlungu Thando. Ngicela sihambane ndodakazi yami.
Mina kubuhlungu. Sonke lesikhathi bengazi ukuthi ingane yami yegazi, bekuthi ingane kadadewethu. Ubaba wakho mina bengingamazi, bengazi ukuthi ubaba wakho yena lesihleli naye lana. Guys, I'm also emotional manje. Oh, kodwa kubalekile ayikho into emnandi ukuthi senixoleleni ngabo nomndeni and noma uyakhombisa uthando yabo. Ngiyacabanga ukuthi nawe baba uzizwa kahle after all this. Umama uyayamukela indodakazi yakhe ukuqala and uyayithemba ngakho konke mhlawumbe indlela eyiphethe ngayo njengoba ifunda futhi unethemba ukuthi even if ehamba emhlabeni inganza kubo ngeke ayilahle ukhombisa ube indodakazi eqotho. Nami ngizobonga nje kakhulu unkosikazi ukuthi asemnikele njengoba nje ingane kade ngoba ebesihluphe kakhulu yona ifuna ukwazi iqiniso. So kuba yimina olokhu embambatha ngayibizela eceleni ngayitshela kahle ngase ngayitshela ukuthi hayi ngoba kukanje ngisacela ukuthi singamtsheli uma wakho. Yabo. So manje ke nakho ke isiqhamuka ke nokuthi ithole ukuthi kunawo Black Live TV yangitshela ngathi hayi ngoba ngifuna ukuyiphoxa ingane yami ngizoyi-attend. Ngiyabuzwa. Ake ngibonge kakhulu ngithathe lethuba ngibonga kakhulu kumndeni waKaMbatha ngokuthi nisamukele Black Live TV noma kade engekho emanqika nje ukuthi ahlale nathi phansi kodwa nangendlela yamukele ngayo indaba iyakhombisa ukuthi isixazululo sibe khona. Kodwa ke as Black Live TV into esesijayele ukuyenza ukuthi sizama ngawo semandleni ukuthi kuyo yonke le meko ake sizame sithola indlela ukuthi ni counselisheka kanjani yabo nithola ama therapist abantu azohlala nani baluleke ngomqondo nawe Thando for isikole nawe ma ukuthi understand ukuthi now isimo sesikanje ufisho lokunye uhili nakubona ekuthenini uzondusisi wakho ngaleyo ndlela ukuthi ahambe emhlabeni ngesimo sokuthi uyamsola ukuthi lo bhuti wakho nomkhwenyana wakho abakwenza ukuthi kube iqiniso ngempela konke wade ukusola. Yabo siyabonga kakhulu. Ntomizela ke mbukelo Black Live TV umndeni waKaMbatha uthelelana amanzi. Ubona abantu bekwazi ukuthi bafike esiphetheleni la baxolise bakwazi ukuxolisa omunye amukele uxolo lomunye ukuze umndeni uphinde uqhubeke uye phambili. Angifuni qamba mangayikho into engithokozisa njengaleyo. Going forward sophinde sibuye sizobheka ukuthi basahlalisane kahle yini uma lokho akushoyo la on cameras nguThando wazi wakhala kwa emotional nami ngagcina sengikhala ngempela uqinisile yini abakusho ngoba khona ama camera sizoyenza follow up thina Black Live TV senze sure ukuthi bahleli bomndeni oright. Ubaba ngiyajabula ukuthi naye sezokwazi ukulana nonkosikazi wakhe ekhululekile ngoba iqiniso seze walikhipha egcineni for 22 years engasho ukuthi lengane la egcikeni naye yakhe. Mina umlengeni Magasela nginithanda iparty. I'm out ngiyayiteta inkundla sengihembe.